uThabo Bester sisi. uThabo Uthabo kanti Bester uphumile ini? wayesetshenziswa ama-politicians. Yabo. Okwakhe kuthe ukuhluka kancane. Wayemanje ukhoshona noma usejele. Imali musi. No. When you're talking about imali, imali. Into yakhe ihluke kakhulu kunale. uThabo Best into yakhe ifana neyaPhi Diddy. Yeah. Mfethu wayibeka nje exactly. Ihlukile kunale. Ihlukile vele kaThabo Bester kunaleya lo mama. Yazi ukuba nisobe kwi-assault kuphela ebambekayo bekazokhuluma wena. Mara bongobe sekuphuma nalamanye amacala. Hayi yo kunzima guys. Khona inkinga la sebegubhile bona. Bamthola ukuthi unayi into abangamboba ngoba bebengeke beyomthatha. No sebenayo impela. Sebenayo into abangambopha ngayo. Kodwa iproblem ila inkinga ijustice yase South Africa ilinyazwa kakhulu imali. Yo Nkosi yami. Ilinyazwa kakhulu imali ngempela bhuti wami. That is why ngithi kini kungekudala nje u should be free this woman. Yes akayitholanga ibail. Yes kunama evidence obviously ungangathola ibail. That means into yenzile is severe and futhi inayo i-evidence yayo lo nto leyo yebona. And for the fact ukuthi kwale case yakhe ivuswe ama cold case investigators kusho ukuthi kwasayona ipolice station bimbambile was weak or isebenzise yona le mali yakhe in order ukuthi angaboshwa ngo2019 cabanga nje bazombopha ngo2019 ngo2025 yo cabanga and lapho asikakhulumi ngama case which are still under investigation. Now wona le engimenza ukuthi angathola ibail angithi it's still assault le ye murder ngithi ayikaphuma indawo leyo it's still under investigation. Right now we are still talking about lama case ayi2 wakhe where assault. And manje umbuzo wami uthi angithi kuthiwa bonke abantu bebengofakazi kulamanye ama case bebe investigate ngawo bashonile. Bona why bangayibuza umbuzo ukuthi labantu why bele beshone bonke lapho kumele befakazi. That's where justice system in South Africa iwiki khona ngathi vela amaphoyisa asenawo nje enhlobo because this lento iyabonakala nje icacile isobala yo isobala and no one is doing anything about it. Nayo lena I'm telling you, I was even telling my friend ukuthi yazi mfethu we can say uyahamba ngempela angaphuma lona bathi there's lack of evidence. Uyabona ngaphuma mina ngisema ngaphuma engaphuma but process uyabona ingakaphumi engaphuma mfethu ahlale ngaphandle ngaphuma vele but there's lack of evidence. I-case kaSenzo Meyo futhi abisigoqiwe manje exactly yabona izofana nsena ke nale yaseSenzo Meyo isakhona nje ngoba yini kunemali phakathi. Thank you. Yabo ijustice ya South Africa uma kunemali nje iphazamiseka iphele. Yazi ngisho ukwangisho lama case amancane around la uthola ukuthi uyambona uyamazi nomjide kodwa usuyamazi ukuthi lo umseshi othatha imali nje. Thank you. Kana le case ebabhizi ngayo le judge nale ntombazane angazi lapho kusendelana ama notes nani ayolela seGcebega. Yes. Yeah. Nakwasayona leyo it's a cold case on its own kukumanje nje vele. Sure. Yo guys, hence I'm saying even the people that are publicly posting about her downfall could go wrong because angaphuma nje lo sisi and uyophuma edelela. Uzophuma esedelela kakhulu ke. Uyophuma edelela vele nje athi menithi ngiyawa uyayithola and lapho makhona usazodelela and yena avele uyadelela vele and I can tell you ukuthi kusengenzeka ukuthi athi mayiphuma uyabona kodwa lamehla lapho le ntombazane ngiyabona ubesho ukuthi lo ayo ntombazane ungazi wena ngiyabuya but her face sengenzeka futhi mayiphuma ufaka abantu lama video even imbona kahle kulama video her face did display a lot of fear. Yes ubethukile akhumbula nje nalapha amabewabala ama case ukuthi kubuwa nalamanye under investigation uvele wathi wabheka phansi ngathi Nkosi yami ukhona nje uzobe egqoke itie lapha yakulama investigation officers azofuna imali yakhe nje futhi amnike bese aphume nje lo sise free.
I'm telling you. Uzophuma ngebheli uma wena niyahlala ngaphumi ngathi kuphuma la eSouth Africa kuphuma umuntu obulala umuntu bambona ene evidence Obala umuntu ambulale nje umuntu wonke umuntu ebona vele angaliphiphi futhi cala ivume yazi iproblem yalezo zinto ekanjalo yini ukuthi uma sekumele kuyofakaza kunzima ukuma phambi komuntu uthi wena no angani bayabulawa kumele bafakazi bayabulawa amacala bonke ofakazi babulawa phela ngithi iyona problem enkulu leyo ke ngoba bese bebulawe nje wokwazi ukuthi angithi kuthengwa abaseshi Nkosi lesikhathi kuthenga umseshi uyakutshena wena mnikazi wecase ukuthi okay ukuze sikwazi ukuxoba le case le umuntu osinika inkinga uba yo uNkulunkulu la South Africa maningi macala afana nawaso yomhlatshelo lapha njenga khona ukubona ukuthi yonke into yala eSouth Africa vela ayina buza ukuthi lawo ama-case number nama-cases lawo abekhulunywa ugogo uSikhotheni uwathethe ama-case numbers wonke lawo yabo iyalikha nje justice system la South Africa iyalikha kunala ikhona iyavuza kunala ivuza khona njengokuba enjalo nama-cases namacala wakhona wonke angithi bexhumane nabantu nalabo bantu abawavula sisi ukuthatha kuphi labantu laba abavula amacala yiba baya kuSikhotheni sanibona yebo yo guys usabela ngivele ngimzwele kakhulu because uthule Nkosi yami awuthule yazi yonke into ngeke uhlale nesigebengu okanye umqoli phakathi endlini ungamazi ushade nawe anyone you are married to uyazazi imikhuba yakhe uyena umuntu omtshela kuqala vele imikhuba yakho because uyena umuntu ozokubhayila uyena umuntu ozobegijima la ngaphandle Mambatha wena uthi ufuna yebo Mambatha uthi Mambatha yini esingayenza as a country ukuthi angaphumi lo mama kube khona isikwenzayo please asinayo ishoyo ukuthi ukwenzile kodwa nje nami ngikhala ngaloko ukuthi angeke simjaji asinayo ishoyo yena nje yathi kube nalento ukuthi unabantwana mina ngithi nje kuzosenza i-proven khona lo semsebenzini guys ngathi angavala imic yakhe ubani ovala obangumsindo la yehliseni kancane ba yo guys angifuni ukungasho yabona lento le ibhlungu angithi bathi sabalo inkabi ay guys inkabi uveya kumfanele kuba inkabi kodwa inkabi sihle kabi inkabi osingakutshela yona inkabi ama snob bahamba ngeemoto ezinhle kabi angeke inkabi uhlala nawo nje uyithande nawe azeza phela le inkabi zazigcwele inqanqa nje ebusweni uthola ukuthi umuntu ngathi ukugwaziwe owunamehlo asabekayo hayi uyabona nje webhuti usibusisa khona osanda kuboshwa ngakithi ne yeah mina angazi ngimbone engagezanga thank you angazi yabo ngikhuluma ngomuntu mina ngisho ngahlangana naye ngo7 ekseni yeah uthu phela uma ukuthi nina nithi usabelo uyilonto leyo kusho ukuthi obvious phela uzosala liqhubeka nomsebenzi ngaphandle sizibonge icishe related ne naye kodwa ngoba ngikutshela ukuthi mina benginganakho lokho ukuthi uyilowo muntu inkabi zamanje uzuyiphikele wena self kwawena nje uhleli lapho bathi uba ubulela ubani in secret uthi abanye ngisho baphatha amabhayibheli for quality and security purpose the call may be recorded in order for confirm bagqoka kahle manje they look very well baphatha amabhayibheli some of them bayakhonza futhi lo yana ke ikhanda hlezi egundile ibrush cut ufaka obrand new yena engashintsha ubrand new amakhalzi ahlukene nje ade ugqokizo ubone kusasa awuzukubona ngolwesini mhlambe kungenzeka ukuthi ubone mhlambe evikini lesithathu
noma lesi4 akwenzeki nje uyayibona uhleze clean lo muntu lo ngathi nje uma sengizwe ikanda zakhe umuntu baqede anga abantu yo ubaqedile yazi uma weni nalento yazi yokukhuluma I've learned something ngoma weni never think you've got a best friend nalento yokukhuluma nje ufuquze yonke into nje nomngani wakho that thing hurts you in the coming future because most of the people who are major enemies namhlanje awuthiyami wena king those people were your best friends abantu ubudla nabo nigudla nonke futhi nilamba nabo uyayithola uthola ukuthi manje sebeyiyona lento lo msindo ayimanje ayasijwayela boyisana ama problems ukukhuluma into enginothise ngaye nje into afuna ukuyikhipha ngomlomo wakhe uzoyikhipha and enjalo ubhuli vele and umubhuli phela you will always have a referral buza ubani mina ngizokwenza kaso ungibuze buza ubani kunezinto ozoyilikhisa wena exactly yabo ngokuthi ukhuluma vele ngokuthi mina vele mina ngiyimina mina Ama-case wakhe we-assault I2 ne? I2 lawa menza ukuthi ahlale lapha ya le yemeda ikakhulunywa nokukhulunywa ke le yemeda leyo and yazi iproblem nge-assault yini usukuyoma nomuntu eboxini Yeah. mara lelo lilula lelo liyaphela imeda uyibona ibabeka ngaphandle abantu abami namuntu eboxini bama nofakazi yes of which uma ofakazi ngoba bashone bonke uma ngahoxa ofakazi leyo case ipheli ubanobona into engekho yes bashone bonke ofakazi kusho ukuthi ayikho leyo case emera ayikho leyo case abafanga ngicocele indaba okhulumayo ukhona lo sisi okhulumayo she's there usisi walobhuti wadutshulwayo lo bathi bethwasa lapha agcina ajola naye manani ngicocele indaba xoxa sisi simamen okay I don't know how this is going to sound but dala guys ngengaba naso vele isibonakaliso uma weni vele unalo igazi ezandleni zakhe and after that I made a mistake ngakhomenta to one of ama-post kaGogo Skhotheni on Facebook. I don't know ukuthi uwubone kanjani comment yami uGogo Skhotheni but somehow I received the message futhi through a vision indoda kaSkhotheni inqinga. So this woman it's possible ukuthi vele nje uyababulala abantu abazowitnessa so yazi bekuzoba mnandi kwathiwa lento leyo much as ikwazi ukubopha abantu i-involve nabantu aba-spiritually I don't know but lento ye-proof iyo into ezoba inkinga kahle kahle ubani lo msindo mani manje mina ngiyazi lento lena usisi ngicela uvale imic yakho ungenayo ayibo uma la wena ususinyanyisa how okay sisi ungaqhubeka ngicedile tell me what angikuzwanga nokuthi ubuthini kahle kahle how ubani umzwilo bekunomsindo ngizwe kancane nje cha benomsindo mina ngimzwanga kahle usisi uthena uke wakhomenta kwenye post kaGogo Skhotheni on Facebook but wagcina seyisola ngalokho cause wayenaso isibonakaliso salento le yenzeka yabo so
So ubezisola kanjani for ukuthi kunento eyenzakalile kuyena or kune something ebad eyenzakalile regarding to ukukhomenta lokho understand mina. Shuthi wakubona ukuthi kunegazi elisezandleni awube kancane umnini wendaba I think ungayichaza kangcono ngoba nawe ayingizwa kahle lo ishoyo uchaza kahle ubhuti qhubeka bhuti uthi usisi ke ekubonisweni kwakhe walibona igazi yena ezandleni zika angithi umuntu mayeba nesibonakaliso ivision leyo ke yeah so uyakwazi ukukhonjisa ukuthi ungasondeli eduze kwalo muntu lo even ingabe bususondele eduze wena yabo because of this and this and this labantu ke okuyibona bona abaphila spiritually abakwazi ukuthi babuye baphile enye impilo bakhona ukubona izinto ezinjalo yabo asingize la uma uzokhuluma ngokuthi waboniswa ephusheni ilokhunja waba nesibonakaliso ephupheni ukuthi uma wena unegazi ezandleni zakhe alright let me tell you something uma ungukuthi umuntu osebenza ngabantu lese mina nginenkinga nomakhelwane wami ongiloyayo and ngiya uma wena uyangicupha ukuthi mina uma ikangithinta loya kube khona something eyenzakalayo. Do you understand ukuthi loya muntu uma kwenzeka something kuye noma eshona obvious ukuthi kuzoba ngathi kusesandleni sami. So angeke sithi ngoba wabona ingathi kunegazi ezandleni zakhe bese sithi hayi wabulala umuntu. Kusengenzeka ukuthi wayebuyiselela omunye mhlambe wayemshaya umuntu loyo kanti igazi obviously uzothinta yena. Angithi usebenza ngabantu. Yes. Hey, usebenza ngabantu. Angithi wena bezokutshela ukuthi lo muntu ubulala esibanibani njani like ungayithatha lento ifaka yenza umqondo. But uma uzothi like uma usebenza ngabantu obvious vele uzohlezi uba nazi inkinga mhlambe ukhombeka or unukeka because wena usukuphendulele umunye umuntu. But the part ihamba kanjani uceba uchaza ukuthini but ke into engayisho ukuthi why izothi ke mangabe mina wena feti ungathi ayisuka ngayiveza le ndaba bese yena kuphinde kube uye futhi ongi-attackayo spiritually why shukuthi guilty of something it was not self defense because of if it was self defense biyena bekezothula azi ukuthi iqiniso vele uyalazi but why azongi-attack shuthi ngi-threat why ngikwazi ukubona into enjalo enye into la if ukade umusiza umuntu like une problem ufike umsize wena ebese wena unezinto oyithintayo makade uthinta lezo zinto angithi ukuthi ngoba wena edlozini ngifuna uhlezi uclean. Yes. Umuntu ophila spiritual anohlala uclean. Awukwazi ukuthi ke ukuthi ufike uthinte imithi errong ebese wena ungayihlanzi omunye umuntu ospiritual akhona ukubona kuwena ukuthi izandla zakho zike zaphathana. Yebo ukuthi igezile kuchaza ukuthi ngeke kuze kubonakale yini usho ukuthi wena uma ngoba yena enabantu abadala akakwazanga uyigeza. Ukuthi icala likuye usigezile but icala likuye alikho likuye alikho akalenzanga ngoba ulenze ngepurpose yena. Yes. So if icase uyenze guys noma ngathiwa ubebulala umuntu obvious ubekazosigeza nalapho mos so guys no you don't understand i-cleansing yes angayenza i-cleansing but into ilele ekuthenini icala likuye ukwenzile lokho noma ngayenza mhlawumbe ndiyazi ukuthi ihamba kanjani wekhethela ihamba ngendlela ethi uma wena ugeza ukungcola kwakho awukwazi ukugeza ukungcola kwakho uvese unokungcola wena cause umuntu ogifted ngaphezulu kwakho cause phela ungaduma wena kodwa umuntu ogifted ngaphezulu kwakho abe lapha yabo phansi cela ukuphawula King Pa akwazi ukubona wena ukuthi wena ulungile cela ukuphawula kule
lento enikhuluma ngayo ukubizwa ukuhlambuluka umuntu wesintu kwamele ukugeza yes so now ngiyayizwa lento ekhulunywa uKing Phaka ukuthi awukwazi ukuthi usize omunye umuntu ekubeni ungekho pure yourself ngoba manje kuyenzeka ukuthi njengoba esho futhi ukuthi khona umuntu ophezulu kwakho ngamandla ngokomoya kuyenzeka ukuthi siphinde sishaye yena lo muntu bekathi uyaphindisela ngenza bathini example ngangimithi ngashaywa yinto zabantu la besikhona bethi bafuna ukubulala ingane yami ngasizwa ubani umama wami umamncane kahle kodwa unesiphiwo sakhe wayenzani waphephetha zibuyele kubani zibuyele kuye azibuyelanga kimi ngikhuluma nawe nje u-anti wami umuntu wesibhedlela phume ngene angisho ukuthi ubengekho pure but nakho sezihlasele yena inkinga zakabani ezama injalo phela obvious ukuthi uma usiza umuntu izinto fanele uma ukhipha umuntu ilwane uma ukhipha umuntu abanifaka ilwane obvious lethu zizobuya zilwe nawe exactly so sometimes azilwi nawe that's why kubalekile ukuthi uma umuntu osiza abantu uboyenzani ubohlambuluka ngoba uyashinya inyanga iyakutshela 99 ukuthi siyaphindisela owekhethelo noma siphindisele masiphindisela mina ngizoyenza engikwenzayo okunye uzokutshela omunye akekho ngeke aza kutshela ukuthi uzowenzani uzomangala sekuthiwa lo muntu loyo ubolisandla noma uyagula noma sekashonile emayiqeda lapho yena uyaphi uye emanzini uyoyigeza abe right akasenazandla igazi mara mina into engichaza ngayo ukuthi akaze azenze innocent futhi akaze ayifihla umnjalo bakhe uhleze esho nje ukuthi yena uwumthakathi sekuwukuthi ubuthakathi nomthetho ezinye izinto ezingahlangani nakhona ngoba uzothi uye emthethweni awukwazi ukusho ukuthi inyanga yamaphoyisa ithe no nangokuthi futhi angeke uze ukhulume ngephupho emaphoyiseni uthi hayi ngoba ngaphupha kuzothiwa uya understand kodwa ilula lento if you're a spiritual medium I think iproof if you're on a certain level ukuthi ungakhona ukukhomba ukuthi this is what happened endaweni kanje mhlawumbe if ever labantu yena mangabe kwenzeka ukuthi ubulele kube nendlela ukuthi ukwazi umuntu akhombe ukuthi umuntu mhlawumbe umuntu ambulala kubo namanje basazibuza ukuthi wadukaphi wanyamalala kanjani mhlawumbe mina ngifike ke for example ngithi hayi nasi isidumbu nangula umuntu bese forensic ifike nje kuvele nje cace angaze ngizwe impela kuthiwa khona isangoma esingenile sawubheka ukuthi ukuphi umntwana yebo angithi umthetho awubeka ngizangoma kuleyo nto leyo ukuthi mhlawumbe babengafaka abantu abanjalo nasemthethweni mhlawumbe kungasizakala nabantu abaningi kuthiwa abantu abanesiphiwo khona isitifiketi esithize abanaso isitifiketi sandwa sami esokuvikela ukuthi uma ukhuluma into ebucayi ungaboshwa thank you very much ngiyela khona phela ukuthi leso certificate sishela ukuthi if mina ngizosho ngiye emaphoyiseni ukuthi inyanga yami ithe yathi leso certificate siyamvikela ukuthi yena mayinabameli futhi ukuthi bamkhulumela ukuthi hayi igobela leli lithi alingeni ndawo akuna proof ukuthi ukushilo lokho ukutshela ngomlomo ngoba